Njengoba abanikazi bamathilomo ezweni lonke bematasa ukuhlangabezana nomnqamulajuqu ngoLwesibili okubhalisa amabhizinisi abo, inhlangano i-National Informal Traders Alliance of South Africa ithi kuzoba nzima ukuhlangabezana nalo mnqamulajuqu. Le nhlangano ibambe izingxoxo nomasipala eWestern Cape ukuba kwelulwe lolu hlelo kuze kube uNhlolanja ngonyaka ozayo. We cannot, within 3 weeks, all of a sudden decide that each and every one must be registered, and there has been no, inspections, there has been no monitoring with regard to whether you were registered, and also awareness and information sharing. Izikhulu zedolobha zithi abanikazi bamathilomo abaningi balwemukele uhlelo lokubhalisa amabhizinisi abo. They've been very receptive to it because we have explained to them the legal framework of it, We've also explained to them the importance of being registered and being assisted to ensure that they become compliant, those who are not compliant. Abanikazi bamathilomo abaningi bakhathazekile ngokugula nokushona kwezingane okuyamaniswa nokudla okunobuthi. We need to protect our family, our kids. They're the future leader, could be our country. So we need to sell perfect food and we need to keep the perfect food on the shelf. Idolobha laseKapa lithi kusukela mhla ziyishumi kuLwezi saluthole izicelo ezingaphezulu kwezinkulungwane ezine kubanikazi bamathilomo zokubhalisa ngokusemthethweni amabhizinisi abo.